Yeah. All right. Injalo ayijingi uma isinje. Right then. It is what it is, Buffett. Okay? So, the first thing that I want us to engage on regarding land. Yani, lolu daba, let me moya. Ake siyikhulume le ndaba. Where do we start? Oqala, you have to first engage nesimo somsamo wakho. Oqala leyo. Mfethu, ngeke ukhulume nento engekho kini. Mfethu, ngeke uhube ulimi engalona ulimi lasekhaya. Ekhaya kini umtsinsi wokuyimilela uyise nonyoko. Mfethu, siya understand kunezingane ezizaleka ngaphandle komshado, kukhona izingane ezizaleka phakathi emshadweni. Ake siye la ngaphandle komshado. Laba babeyijolela nje bese ke nagcine nazaleka ke nina. Lo wangakhipha ngisho nequde wayishonela le. Leyo ngane itreatwa ngendlela engafani kunezinye izingane. Same scenario. Abazange bashade laba, kodwa lo mfethu ufikile wageza umuzi 1. Mayigeza umuzi, ugeza umuzi kayise kama wakho, kamkhulu wakho, yabona. Awugeze lo muzi, ahlawule, ahlenge umuzi, apholise icala kwabakubo, ngoba mfethu kwembatha vele ningaganene ichilo lelo, yabo. Right? Ukuhlangana nje kweyinkaba ningaganene ichilo lelo. Right? Lungileke. Leyo ngane itreatwa ngendlela engafani naleya. Khona ingane mfethu okube ingane kagogo nomkhulu. Bese kuba khona ingane ewumshana la ekhaya. Right? Akufani. Bese kuba khona ingane uthola ukuthi bazozala bazaleke bengakaganani abazali. Right? Ebese kuba khona isikhathi babe nawo amandla ebese bagcine beganana noma lo mfowethu agcine sekhanyisa elungisa izinto yonke into kumukeleke yenziwe yonke into ke uthothi uzokufika kwisigaba sokuthi mhlambe kwenziwe neziphandla wonke leyo nto yabona amasiko. Leyo ngane ke mfethu itreatwa ngendlela engafani. Okay? Lezo ingane ke mfethu uyakwazi ukuthi umemeze zisamele. Ukunothise manje wenza umsebenzi kuthiwa ke lesi sithebe sezingane zonke zala ekhaya ziyadla ke lezo ingane lapho mfethu. Right? Asikho isithebe sezingane engazona zala ekhaya. Unfortunately. Ingakho ingane engazona zala ekhaya asifuneki ngisho noma sishisa imbeba. Asizifuni nje kahle kahle. We start there. We start lapha. Basics. Masihamba sibuka ke ukuthi wena uhlobo luphi likapenda. 1. Umuntu ongaganiwe. Umuntu mfethu ongaganiwe ungumfana. Ngisho ngaba na 100. Mawungaganiwe umfana wena umenyezwe emsamo. Kahle kahle wena mfethu kunezinto ngeke ukwazi. Wena ngeke awunalo ilungelo lokushisa imbeba. Sibeke nje straight ngqo singayigwegwisi. Siqale lapho. Uma sihamba futhi sibheka futhi khona kini, uma usucabanga eminye imizi nani kini ngqo. Kunemithetho.
Ubani obeka imithetho la ekhaya? Ubani othi masingenzi ngale ndlela la ekhaya athethe afuna ukusishaya enze yonke le nto asilawule? Ubani umuntu mfethu ogcina ekhuluma empempeni sikhona sonke maye engakafiki awuqala umcimbi? Ubani loyo? Uma kushona umuntu la ekhaya ibhokisi lilando yena. Uma kushona umuntu la ekhaya la kuncwatshwa khona umuntu inxeba libekwa uyena. Ubani loyo? So we need to understand that there are subdivisions and there are divisions and kune hierarchy kwisimo sani sangini kuqala. So mazohlala ungizwa ngithi mina buze emsamo wakho, ngithi kuwe ngqongqoza ekhaya kini ubheke abahambisana nawe ngokwesimo sesabelo. Uma unaso leso sabelo sokuthi ukwenze lokho uzokwenza. Uma ungenaso, you need to make peace with that. Ebese umukela okungokwakho. Ake siqale la. Start with basics. Basics. Danko.